isikhathi sokuba ufanele ukuthi ahambe aye emzini kaNkulunkulu, ahambe ephume ngena imizi yabo ebancenga, ukuthi khumbulani uNkulunkulu wawuyihlo, nibuyele kuye. Noma bethi unani kulowo uNkulunkulu wawuyihlo, njengoba siyahlupheka siphansi kwencindezi yezizwe eziyizitha zawo baba, kodwa engakunaki lokho. Angazi ukuthi waye abanike ithemba lini, ngoba kulukhuni ukunika umuntu ososizini ithemba kwesinye isikhathi. Kulukhuni kakhulu ukuthi ungakhuluma naye umtshele ukuthi phakathi kosizi lonke oluphezu kwakhe, olunye olungesilolwa namhlanje selineminyaka, make ethembe uNkulunkulu ngoba kunjalo. Kakhulukazi abantu abasuke eseke wazama kwaba nayo iminyaka abezama ngayo ukumlandela uNkulunkulu. Uma eke wawa lowo muntu kuba liphuna ukuthi ngaba khona into ongabuye umtshele yona ngoNkulunkulu. Kakhulu uma usuke umuntu ofana noElkhana, indoda engenabantwana, ngoba usuke uzomkhombisani, ngoba ukholwa kwabantu abaningi ukholwa kwezinto ezitholakalayo. Ma ngabe ungazange unikwe lutho usuke uzomkhombisa themba lini. Kulula ukukholwa umuntu ongakubonisa nabantwana bakhe abaphilayo. Le ndoda yayingenabo abantwana abaphilayo, yayingenalutho, yayinomfazi nje ongazali. Indaba enjalo ke usuke uzobaphendula kanjani abantu? Ithemba labo usuke uzolivuselela kanjani? Kodwa lo muntu umoya kaNkulunkulu wangena kuye. Umoya kaNkulunkulu wangena kuye wamupha isibindi sokuthi engesabi ukuthi laba bantu uzobatshelani, uzobanika themba lini. Wabe lokhu ebalandele njalo nje. Kwesinye isikhathi maNazaretha omunye umuntu uyalithola ithemba lokumlandela uNkulunkulu ngesibindi sakho, ukuthi mangabe le ndoda engenalutho, le ndoda engenabantwana, imkhonza uNkulunkulu, mina enginabantwana engaswele lutho, ngehlulwa yini? Ngimlahla ngagama lini uNkulunkulu? Ngoba ungiphila abantwana bayaphila, angilali ngingadlile, anginethwa nasendlini engihlala kuyo. Uma lo muntu oyintandane ongafunwa umuntu owethukwayo ekwazi ukumkhonza uNkulunkulu, mina ngehlulwa yini? Baba khona abantu ekugcineni abasithola isibindi, kwagcine kancane kancane isizwe sakubo saphenduka, kodwa uNkulunkulu wayengamnikeli lutho. Noma abantu sebephenduka bebuyela emzini kaNkulunkulu lapho ayekade ebabeke khona, uNkulunkulu akazamupha abantwana kulo mfazi wakhe.
wabe lokhu engazali njalo waze wacela ukuthi makathathe omunye umfazi kuze ezothola abantwana kuye, kodwa nakhona lapho usiza lwaze lwaphela. Unokuthi usizi liphele lwaba luningi kakhulu kunakuqala, ngoba lo mfazi wesibili uthe ma esethola abantwana wayesemhleka lo, wabathola yena abantwana baba baningi, kodwa wangenwa umoya omubi. Wangenwa umoya omubi, ahlale amgcone lo mnakwabo ongabathola abantwana, ameyise, amdelele, noma kusekuseni egeza abantwana bakhe uzothi maye sebaqedile bese phendukela kuyena ethi wena kazi uyobageza nabakhe abantwana. Kodwa uNkulunkulu akazasho lutho, nalo omedelelayo akaze amncisha abantwana ukuthi ngoba nakho uyameyisa uzomncisha abantwana. Cha, wabazala nje nababafana nabamantombazane babe baningi. Uma ngabe sithi siyakholwa uNkulunkulu, uma ngabe sithi siyamthanda uNkulunkulu, angazi ukuthi lolu uthando esithi simthanda ngalo nalo kukholwa esithi siyakholwa uye ngakho kungakanani. Noma ukukholwa kwaseyintweni ezinhle asenzela zona uNkulunkulu, nokushawa kwezitha zethu mangabe zisihlupha, noma ukukholwa unjani, angazi noma kukhona yini ezweni lokuntandana nasezweni lokudinga lapho kungekho khona abantu bokusiza ukuthi uze kuphakamile. Lapho bengekho khona laba bantwana bakho nabo namhlanje, ukuthi lokhu kukholwa kwakho thi uyakholwa ngakho kukhona yini khona, noma kukhona inkosikazi eyake yabakhona la ePhakameni ngesinye isikhathi, iyumNazaretha, imthanda uNkulunkulu wasePhakameni njengoba nathi sithi siyamthanda. Mina kukhona indawo engiye ngingayazi noma uNkulunkulu ngiyamthanda yini mase kuyona. Zikhona indawo ongathi mangabe ungase ungibuze njengoba kunamhlanje ukuthi kule ndawo nakule ndawo nakule ndawo, njengoba uthi uyamthanda uShembe, mangase kufike kuyona lolu uthando lwakho lungabe lusaba khona yini. Ngiye ngingazi ukuthi ngingathini, ngiye ngingazi noma lolu uthando lwami engithi ngimthanda ngalo lungabe lusayithola yini inyawo zokuma noma lungawa. Le ndoda engikhuluma ngayo yayingazalwanga iMnazaretha oyintandane. Abantu ababezalwe ngesikhathi esihle, ngesikhathi somoya kaNkulunkulu wamandla, nezinto zonke ayibenzela zona emva kaMose, ebenzela zona ngoJoshua. Mangabe kuvuka isitha uNkulunkulu asichithe ngengalo yakhe, behlala kahle, behlala benethemba lezinto zonke uNkulunkulu ayethe maye bakhipha eGibhithe wabethembisa zona. Kodwa safika isikhathi engakaze one
wamhlubuka uNkulunkulu sokuba azithole eseyedwa sehamba uhambo lwasephakameni lokuntandana noma sekufika isikhathi sokubaganwe umfazi wakhe akaze abathola abantwana kulo lonke lelo themba nakukho konke lokho kukholwa nakulo lonke lelo thanda ayithanda ngalo uNkulunkulu. Angazi ukuthi abazali bakhe laba babalwayo kule ncwadi esifundile babethe bemshumayeza bemkhokhela ngendaba kaNkulunkulu bathi akamthanda uNkulunkulu ngoba kunjalo. Angiyazi imbewu ababetshale ngayo uthando lukaNkulunkulu ukuthi kwakumbewu ababethe izothela sithelo sini noma babe methembise ukuthi le mbewu izothela isithelo sencebo noma babe methembise angazi. Kodwa akazange ayeke ukumkhonza uNkulunkulu. Ngithi kukhona inkosikazi eyayikhona lapha ePhakameni imthanda kakhulu uNkulunkulu ngothando engingazi noma thina sinalo yini njengoba sithi. Ngingazi nakini ngingazi ukuthi nicabangani ngalolu hambo lwasephakameni noma nicabanga okuhle noma nicabangani. Nalo muzi esikuwona njengoba sikhona kuwo angazi ukuthi kulesi simo sobuntandane obukhona kulomuzi waseBhekmesiya nifikelwa yini enhlizweni yenu noma nifikelwa ukuthi uNkulunkulu khona kulomuzi waseBhekmesiya noma nifikelwa ukuthi uNkulunkulu akekho. Niyeni thimani buka lezi ndonga ezidilikileyo bese nifikelwa ukuthi uNkulunkulu akekho unganifikeli ukuthi ukhona. Le nkosikazi yayinabantwana bayo eyayibathanda kakhulu. Ulokhu kumthanda kwayo uNkulunkulu yayinabantwana bayo ebathandayo kakhulu. Mangabe icabanga uNkulunkulu bengesali nabo uthenge elinye ilanga yacabanga ukuthi lezi ingane zami konje kungenzeke yini ukuthi ngelinye ilanga kuhambe zingidumaze kuhambe zimdumaze uNkulunkulu. Angazi ukuthi lento ayicatshangiswa yini ngoba yinto abantu abaningi abangayicabanga ukuthi konje njengoba unabantwana bakho nje kungenzeka ukuthi uNkulunkulu adumale ngezenzo zabo. Wacabanga lo nkosikazi
wayesethandaza uNkulunkulu esethi Nkosi ngicela ungisize ungibhekele lezi ingane zami ukuba zingoni zingakudumazi ngelinye ilanga. Waye umuntu ohlakaniphile yena usuke isula umuntu okuthi noma ezela abantwana noma abafana noma abamantombazane ungakaze kumfikele lokho noma ilanga elilodwa ukuthi kazi uNkulunkulu uthini ngami ngezenzo zabantwana bami, kazi izenzo zabantwana bami zinjani phambi kwakhe, noma zinhle noma zimbi. Uma ngabe zimbi kazi uNkulunkulu engacela kuye laba bantwana uthini ngami. Mina engumelusi wabo, noma ungithukuthelele noma uthini ngami. Wathandaza kanjalo-ke uNkulunkulu wawuzwa umthandazo wakhe, kodwa wabuka kukho konke lokho ayecela, wabona ukuthi ayikho indlela yokuthi lezi ngane zingoni. Mayebuka indlela yazo wabona ukuthi zizohamba ihambe zone, zizohamba ihambe lokhu okuthandazelwa unina wazo zingene kukho. Wayese ebona uNkulunkulu ukuthi kungcono ukuthi lezi ngane ayithathe ungakafiki leso sikhathi sokuthi zone. Zase zihlabeka